Asinale video yenu sifika la eSanibop. Yeah. Lalela ke ndoda, uzongisiza ngokuthi ungitshele iqiniso. Yeah. Yes? Yeah. Akazi umuntu wafika la ekhaya waphuma ngalikhuluma ngiqiniso, yes? Yeah. Unenhlanhla nje ukuthi uyaphila, kufanele ngaba uphili wena. Yes? Ungabuka nje fana mangakhonto uzoyenza, wenze lutho. Hayi into enye. Yayizwa lento? Okay. Ibham lezi ezothuweza ba. Ibham lezi ezothu ezethu ba. Ezeni nino ba? noMasandi. Nino Masandi. Yeah. uMasandi uvela kuMasandi. uMasandi uyena lesenze naye licala. Iliphi icala lenenzeli? Sibulale umndeni wakwaNgcobo. Nobulaleni nomndeni waNgcobo. Ulesingaka namhlanje. Msumluko namhlanje. Ngomgqibelo. Ngathini ngeyintatha zanesonto. Ngeyintatha ngabo-2. zanesonto yebo. Ubuhamba noba? Ngihamba naye uMasandi. Benisuka phi? uMasandi ukuthi uyisihlale naye ndawonye ba. Benisuka phi? Suka endlini ba. Endlini ngaba? La eqashe khona uMasandi. Nihleli nobaba, nihleli nobaba. Bekade sina esobabili. Uzongitshela iqiniso lonke. Yes? Ngifuna ukwazi into eyenza ukuthi ngigcine nibabulala nokuthi niye lapha. Beniyokwenzani lapha? Kahle lapha. Okay, asiqale la. Nisuke noMasandi ngoba ikhathi. Ngithi bekulapho nje ko past 2 to 3. Bengakashaya u2 ngena lapha. Kodwa nje bekuya lapho. Ngoba khona i-alarm ekhalile lapha efonini nayithatha ngithi. Alarm ekhalile into kwakhala ngazi noma iPakistan la press ipanic lipressele thini ipanic sasa respond. Yeah. Kodwa u2 ushayise ngikhona lapha. Yeah. Beniyokwenzani? Kahle into naye sasiyobabulala ba. Nani yobabulala? Yeah. Niyobulala ba? Siyobulala uNgcobo nomngakhe. Nibabulalele uNgcobo nomngakhe? Yeah. Ubani udubulele? Mina. Wena udubule ba? Hayi mina ngidubule unkosikazi. Umdubula ngani? Ngimdubule nge9. 9. Yeah. Le noma khazina ba u2 star? Ayiyona ke lebulala uNgcobo le. Iyiphi ebulela? Kahle besiphethe ibhamu ezahlukene baba. Siphe esinye isibhamu ngoba ibhamu u38 ne9 siphe sesithathu? Lesi sithathu ke lesi kasithathile uSkilash. Sithathu uSkilash leso sibhamu. Yeah. Isona sibhamu esibulele leso. Yeah. Lesi esinye esingale nasibulalanga sona. Esibulele naso. Sibulele. Okay, ngicela ukwazi wena ukuthi uphethe ini isibhamu? Ngiphethe i9 i16. I16. Yeah. Lesiyana ke esinoma magazine aba u2 besiphethe ba? Besiphethe uMasandi. Okay. Ubani obulela umama? Hayi mina ba. Wena? Yeah. Okay. Umbulalele kuphi umama? Kuphi nendawo? Besila ngasecontainer. Kade nithi akanokhe? Yeah. Siyakwazi lokho? Yeah. La press panic. Press panic but sa respond nabaleka. Hayi kuyafana ukuthi sibalekile kodwa nje ngoba bese isikhathi bese sisi. Lalela ke baba. Benithunywa baba kwenza le nto. Kahle umuntu ade sithumile uSkilash ba. uSkilash? Yeah. Uthi nibabulalelani? Ubethi asibabulale ngokwesimo sokuthi bakhompyutha nabo. Bakhompyutha nabo kuyini? Yebo, eyitolo. uSkilash nesitolo? Wena sisitolo sawa baba. Yeah. Ngizubula ubale igama la Shabalala, ubani uShabalala? Shabalala umunye unomzana wakhona ngale maqeleni onegali. Unegali? Yeah, unegali. Ungena phi kule case uShabalala? Unegali unanesitolo. Ungena phi uShabalala la? Shothi uShabalala uyena wakhipha isibhamu baba. uShabalala? Yeah. Wasinika uSkilash. uShabalala ubefuna kwenzeke naye lento? Yeah. Wena ukwazela lapho? Ngoba namhlanje izolo futhi uphinde wamfonela embuzo ukuthi angabe kuhambe kanjani uSkilash wayeseshwa ukuthi hayi yonke into ihambe kahle. Benikhona nini? Bekade sikhona thina. Wathi xoxelele. uSkilash uyena osenidayisa ufuna nibulawe nini? Usefuna ukunithulisa ngamanye amazwi. Obvious ngiphela manje akasafuna ukungena enkingeni. Angithi yazi? Ngikuzwa kahle. Wena ngithi yazi? Ngikuzwa. Mina sengizwile ukuthi uSkilash ufuna ukunibulala nini uSkilash? Useyecha. Ngoba usenisebenzisile. Yeah. Nibe nenhlanhla ukuthi nibanjwe yithina ngoba kube kufika abanye benizobulawa. Lisala lingaziwe iqiniso kwenzekeni. Yeah. Yangizwa ngithini kwena? Yeah. Mina ngizokukhombisa ama WhatsApp messages aSkilash. Sengimtholile uSkilash. Yeah. Uyanifihla ngoba ufuna ukuthi nibulawe. Uthi ayikho nje uthi uzonginika information makuthi uzobulawa. Sizonibulala thina. Yeah. Sifuna leso sibhamu ke. Shothi uyena uSkilash usithathile wathi nathi uShabalala uyasifuna ufuna ukwasikeza isibhamu sakhe. Esashabalala? Yeah. Asikho emthethweni? Hayi asikho emthethweni ngoba ubaba ubulewe ba? ubaba ubulawe uMasandi ubaba.
uMasange lo ngale yebo umdubule ngasiphi isibhamu umdubule ngalesi sikhona la lesi esingena icover la kwehandle yebo lesi sinama esabala sosibhamu lesi sinespe magazine esabala esaguma sande sivela lapha sosibhamu uMasande angazi ukuthi wasithatha phi ndoni Ulot awungitshela lesi inhlamvu engaka igcwele lapha nithathaphi lezi la kusona lesasibhamu zombili lezi bhamu kahle i16 leli libulele nduna lifike livele ligcwele yes kade thina singenazi indlavu okay kwenzeka lokho kwenzekile sema sesibuyele emuva uSkilashwa thina wathi hayi indlavu lezi esele noma singazithatha okay lesi inhlamvu nisasebuphi futhi inhlamvu nithathe uSkilashwa zonke uSkilashwa lo muntu esikhuluma ngayo lokuthu kwi-forum fuck lo muntu ngiqala ukukhuluma naye izolo ukuthi uyayazi indaba ufuna nibulawe ke nibefuna nithuliswe ukuze ningawaveza amaqiniso ukuze naye angaveli yebaba la lijampile manje yazi awufosiwe la kokusiza ukuthi ukhulume iqiniso yazi ngakubopha qala awuhamba nabo bagwetha ngithi wasinda wena ngenhlanhla this time wenza icala serious ndoda hamba ufele ejele yazi uzolikhuluma lonke iqiniso njengoba kwenzekile yazi